Umfanyana wakho ZCC, intombi ekhetsha ntoni umkrexeso. We always, every day we're on the streets all the time. Mna ndazi mos kumnyama, kubovu, kutshona ilanga, liyavela, mna ndikhona, ndizowenza umsebenzi wam all the time, no matter what time it is. When you call me, I hit you. Like, when you hit me up, ndiyeza lapho manje uzoshaya isipani. No nje. Ah, no, make no mistake. Ngizosisa ne-client yami right now and we're gonna talk and like, so discuss ukuthi ini inkinga, ngimsiza ngani mina. Sawubona, Sansa. Ngikhuluma nobani? Ngithandeka. Uthandeka, Thandeka. What's your problem? Like, I've called you ukuthi ningi-assiste ukuthi angi-understand umuntu wami uyajola. Like, ifoni akasayiphenduli, saka umuntu onyamalalayo, ayiphenduli ifoni ngaphandle, angi-understand kuyenzakalani phakathi kwami naye. Okay, so le ndaba iqale nini? 3 days ago. 3 days ago? Yes. How long have you been dating kahle kahle? It's been a year. It's been a year. It's been a year. Hey, yeah, siza lesilungu. It's been a year. Oh, it's been a year you've been dating. Okay, no problem. Zohamba mina ngifuna isipani and then I'll get back to you. Okay. Sama ngobumnyama. Sama roto, yazi ngisho ngisithuna isipani all the time, every day. Ngizohamba ngiyenze investigation yami bese ngiyabuya manje. We'll be right back. Hi guys, welcome back. Sanibuyile ke manje ke. Kusesitito kabajolo mphango mqhonge batholela umthwakazi. You know, we always about that thing yoba sikhetha abantu abajolayo, right? So ngoku ke ndiyamile nenze investigation yami, ndibuyile ke ne-evidence ke ngoku ndikhombisa iclient yami. Mana sana sana. Yabo. Kunjani? Ngiyaphila. Hayi, ngihambile ke ngashaya isipani. So wena nje ngifuna ungiconfirmele a few things uba nguyena umuntu wakho. Bouncer? Thank you. Alright. Uyu umuntu wakho lo? Yeah, kuye. Uyu umuntu wakho. Yeah. Alright. Ngifuna ungiconfirme. Lo sisahleli naye mase. Yeah, uhlala around like us. Uyamazi nje, Ngifamiliar umbona. naye, ngifamiliar nobuso bakhe. Okay, so manje icheka yakho igcine nini? Yeah, 4 days ago. 4 days ago. Yeah, makabuya emsebenzini. Makabuya emsebenzini. Since then kwenzakalani? Angazi Thulekile. because uhola nge-fortnight ne. So that day beyaholile. Since then angikamboni. Since then awukamboni. Angazi niks. Okay, sure. No problem. Manje senze njani? Sami somlando. Hayi, ngicela somlando size Sengikhona. nomntwana, please. Once. Sure. Lamajita babun le cherry kebere. Fana yit umuntu akuskebere. Lamajita babun le cherry kebere. Umkade umuntu akangajoli alawasonyela la. Umkade umuntu akangajoli alawasonyela la. Fana yit umuntu akuskebere. Lamajita babun le cherry kebere. Umkade umuntu Sanibonani. Kunjani? Kwenzakalani la? Wena ngithola. Angitshelanga, angikhuzanga indaba yala. Angikhuzanga indaba yala. Bengisola lokutshela. Ngikhuluma nomuntu omdala. Manje unomuntu wami. Bengicaka ukuthi uyasazi ke. Ukuphi manje? Kwenzakalani wangithola? Uyabanda. Ayikho into Uzibalekela. Uyabanda. Uthani ngime endlini sisuka? Ngitheni, Uthani ngime endlini? Ngisayoshayela. Manje uzongilethela idrama ukuthi babone. Ngimenzela everything. Ngale leli lenze imali yami. Angitshela iqiniso, cabanga. Awunenkinga. Angitshela Kwenzakalani? iqiniso. Kwenzakalani? Wena Wangitshela wenzelani? bangasangifuni, kwenzakalani? Ngikutshela Songiyabomama manje, nginabogogo manje. Lenhloko yami manje. Imali yami. Lenhloko le imali yami. Cabanga. Imali yami. Mnandi kabi. Awuhleli kahle naye. Angasafuni kuwe. Oshana bogogo bakho. Hayi, nangiright naye. Abafanele. How right now? Asengiright nawe, Why uyahlupha, bangangitshela? Why bangangitshela? Uyisidakwa. Uzokenzani? Uzokenzani? Uyahlupha, ngiright. Uzokenzani? Uhleli kamnandi. Wayengakuthenga Angazi nokuthi ngibuyaphi nabo la. Yebo. Awu, imali, imali, Hayi, imali. awume kancane. Money comes first endodeni, baby. Awume kancane. Money comes first. Okay guys, it's fine. Le mali le bayabhiza kunika yona. Uyithatha la. Cabanga mina ngifunela umsebenzi. Sebenza khona ngifuna umsebenzi. Kanjani kimi le mali? Sebenza ngami la, sebenza. Kanjani nandlisa wena? Kanjani nandlisa wena? Hayi, suka. Ubani mawufuna ukuya emsebenzini imali unika ubani? Mawufuna ukuyenzani imali unika ubani? Hayi wena mama. Hayi, asinandaba nomsebenzi wakho, asinandaba nomsebenzi wakho. Keep it, hamba uyosebenza lapho. Hamba wena uyosebenza lapho. Kuqala ndifikile la. Abagogo bamnandi, ivalekile, Okay. Umamazi lona. Umamazi. Eh, Umamazi ungiphasa kahle. Umamazi lana kukungaka umamazi. Yebo, ishuga. Ugogo lana Eh, umamazi. awungiphatha kahle ngisho. Kuze ngifise vele ngisho. Uzokhula, uzokhula. Uzokhula, uzoshona early Uzokhulisa ngoba over wena. Uzoshona early kangaka. Ngiyakujabulisa ngemali yakho. Ume kamnandi kodwa uyabanda, uyabanda. Ngikwenzele ifavor. Uyabanda. Uyabanda. Bese mina ngisho ngibuya ngibheje wena. Ungiphethe kanjani ngimsebenzi ufaka uyimi uphethe abagogo angazi prepare angazi Hayi. Uhola malini lo muntu? angazi bubu prepare mina. Uhola malini? Uhola malini? Day. Hayi suka wena. Emini Hayi, khona uzawuba. sinakudla. Utiza ubani? Ngale mpondo imali yami. Utiza ubani? Sizabogogo wena. Yeah, ngisho wena uyangigqokisa Mina uhonga kangikhulumeli. Akangidizeli yimi engidizayo. Yimi engidizayo. Ini? Mina imali yami sebezofakwa yimi. Hayi, Kuphi? Kuphi? And uyangidelela ungenana kwami. Ungenana kwami. Ungenana kwami. Hey, uzochitha iwanyama wena yo shit uyayazi le wine yini malini. Anekeleni ukulwa man, anekeleni ukulwa Wena man. awungazi. Anekeleni ukulwa man. Sondelani. Anekeleni ukulwa sikhulumeni la. Angimele untokozo ngimele ukuthi Anekeleni ukulwa, anekeleni ukulwa kumele si-understandane. Kumele si-understandane man. Kodwa nale phondo le phondo ngoba lenziwe yini? Zongirasela nabantu bakho la. Yebo. Zongirasela man, awumi. Awumi. Ekhonza ngithathele lo muntu enihambeni naye. Aniphumeni la konke la. Yebo. Phuma, abasafuni. Out, out, Mhlawumbe engaka bheka abantu bagcwele ngaphandle manje. Bheka abantu bagcwele manje ngaphandle manje. Bheka abantu manje bagcwele ngaphandle manje. Manje. Ntombazane. Phuma nabantu. Awutshelisela abagogo. Bheka abantu bagcwele. Bheka abantu bagcwele. Bheka indoda yami wena. Bheka indoda yami wena. Wena phuma. Abantu bagcwele la manje. Ngibukisa ngabantu. Sipidini uzojabula. Ngizoyimasha nje. Ngibukisa ngabantu manje. Ngibukisa Phuma, ngabantu. you're nonsense. Uyangidelela. Uya. Uyaphi? Uyaphi? Uya. Uyaphi? Yekela yena. Umuntu wami, ngiyamthanda. Namhlanje. Uthandwa yimi angisho. Anandawo yokulala. Yeah, sengiright ngawe. Uzibona lapho wena wena. Sengiright. Uyolala la. Ngikhathele. Kubi nogogo. Ngikhathele, sengiright ngawe. Abantu. Phuma wena. Hamba. Angihambi Vele. Phumeni la, phumeni la kwami mani. Ngazongibangela umsindo. Uyabona ukuthi phuma kwami. Hamba nomuntu wami. Ngazongibangela umsindo. Out. Out. Manje wena woyidlala ngalaba bantu laba bethu. Sile lo. Kahle kahle. Ufunani nawe itsotsotsho engaka? Eish. Yini ayikho right Nawe for wena. ukungirasela. Yes sis. Hawu. Yes, pheka le nto iwonde kanjani? Iwonde yini wena ngazakhathi nyana. Amen man. Nyana ngitshela. Awubaba lapho. Wonde yimi la. Amen man. Amen. Ama-ID yakho wena. Sengiright ngawe ngizwile. Kodwa wena ayikho behind. Sibhekene nafanelana na. Ngimbone. Niyafanelana na sibhekene. Nisibhekile mara. Uyaphini vele. Kusala lo wami lo. Lo wami lo. Ngimfunani? Uthanda bani? Ngithanda lo. Danko. Yena lo Out. umenzani lo uyamthanda. Phuma Hayi ke. yena ngisamthanda. Uthatha nalo Ekuqaleni msebenzi wakho. bengimthanda, mara manje. Ukwenzele kangaka mina. Umenzeleni? Ukwenzele kangaka. Ukwenzeleni? Uma ebheka usikhulu kanjani? Ukwenzeleni? Mara ngiyakhuluma. Usikhulu kuyaziwe. Hayi wena Ken. Ngimtshela ngabogogo. Hayi wena. Usikhulu zibheka. Hayi wena. Ena ngabe sikhulu sesaba sikhulu. Hayi nje unesifuna imali yakhe. Yo. Ngodliwe wuya ngisho. Bese ngibuye ngondle wena nawe. Usikhulu emsebenzini. Mangibangela umsindo ngicela tu nalamakhemera wena. Ubani usikhulu? Hambe nalamakhemera wena. Ngenxa yakho. Uyahlanya Hambe wena. nalamakhemera wena. Uyahlanya ngephondo eshoda ngesitayile nje. Uyahlanya wena. Ngifuna ukukubulala Anambe. namhlanje. Ngokubulala. Anambe. Anambe. Hayi. Mama, usile. Anambe. Usile. Shada msekwakho. Out. Isifebe sogogo. Out. Isifebe sogogo. Sile isifebe sogogo. Yo shit. Sile wena. Lokwazi ukujwayeza ngeyikhebereshe nawe. Uyangidelela nawe. Uyangidelelisa man. Uyangidelelisa ngikwazi ukujwayeza ngeyikhebereshe. Uyangidelelisa wena. Iza la wena. Iza la. Ah, sekuboma 5 years. Bese usisi lomncane. Ah, una Waza wena. Waza wena 1 year 5 months. Waza. Oh, ntoza ngiyazi. Ufika wena. Awungazi kahle wena. Wena ebusuku. Uzokushaya wena ebusuku. Awungazi kahle wena. Ufake ini? Ini? Yeah! Ugela sisemethathu sime ngenxa yakhe. Yayi, emsebenzini. Hayi. Angikwazi ukwenza. Uyangidelelisa kamampela. Uyangidelelisa wena. Ungithole mina ngana gold. Ungithole ngana stop nonsense. Uyangiyela lo. Uzokubetha lo. Wena Vele, uzongibheja vele. Jabule nokuhlala naye. ushaya ngamathotha sport. Ngishaya vele ngamathotha sport. Wangithatha wangenza. Ujwayela mina nja ushaya nemigqomo Imali yakhe. Hey, nike le nto eniyenza. Bokuwena situlandile gogo. Don't give it up. Shona into avunayo wena. Shona into avunayo wena. Unayo. Anengancane. Yini yona le? Yini yona lena? Yeah, manje Awungitsheleni yini le? Animeni kancane. Nonsense. Out! Phuma! Nawe! Phuma! Phuma! Phumani! Masibhe! Out! Out! Mthathe owakho ngisafuni. Ngisafuni mthathe. Wena ngesikhathi samapolisa. Mama isakrusizwana. Futhi! Ungaphinde uze la wena. Wena ngisakufuni wena nanepipi encane ngisakufuni. Hayi, ngiyafuna ukuzilungisa. Ulungisa noba? Hayi, ngiyafuna Ulungisa nobani? Ulungisa nobani? Hamba uya kulo mtikilayini wakho. Ngithanda wena. Uya kulo yakucikilisha. Mina ngithanda wena ngisho. Manje ngathi useplanini ukushayile Brian. Mina vele insangu hayi ngiyabheka. Oh, manje useplanini. Sheza abakhokho lona. Awume kancane. Awume kancane ngibangela umsindo. Uzokukhulisa wena. You make noise. Awume kancane. Incane le. Awume kancane. Animeni. Ngabakhokho uzongikhulisa wena. Animeni isikhulumi. Wena uzongikhulisa. Animeni isikhulumi. Ngizogula ngiphuze amaphilisi ngenxa yakho wena. Hayi wena. Qeda indaba yakho wena. Uya kamaphilisi. I-8 namhlanje ifana nephanadi. Hey, i-8 girl ifana nokuthi nje uphethe ihloko. Khuluma, khuluma. Hayi hayi. Explain, explain. No. Khuluma into ephelayo. Khuluma into ephelayo. Khuluma into ephelayo. Wenza njani? Wenza njani? Awungitshele ke. Manje mawuhamba. Khathi ugogo kumunye igazi. Yakuyazi ngoba Into yakhe ne into yami ne. Uyomunye igazi ke cabanga ke. Uzozibuyela kimi wena. Ngoba thina kahle kahle mina naye Awuhlukene, sizinto sibuyela kimi. ezingahlangani. Uzozibuyela kimi phela uzozibuyela. Ungishela ngikho wena wena wazi fokona. Mnandi manje. Ene njengoba hambile ayekasabuye. Ayekasabuye. Semke. Ayekasabuye. Uyabanda ukhona. Dala ngeke asabuye. Dala sikwazi umphakathi. Ayikho lento Sithi wena. Ha, ntombazana. Gogo. Amanga kuphela. Uyawashisa amadoda wabantu. Isandla sami. Elikhulu. Yo. Yo. Cabanga isibi leya. Isibi leya. Imali yami ngicabanga. Ngiyozilobolela Isibi yakwamkulobola. Yeah, Leyo furniture leyo nisangene. Kakhulu. Cabanga leyo desperate ngakhona. Bheka Lona, hayi shem, empeleni uyadlala. Uyadlala. Yo! Yiphi leya? Ya uyakudedela uyenza umntwana omncane ke. Ufile ya. Ya, une energy. Une energy. Yebo, that's why alwa lo. Singasebenza ubukela TV wena. Singasebenza wena ubukela TV. Sebenzaye. Singasebenza wena ubukela TV. Mina embheka imali yami ya TV Gogo. Gogo. Hayi. Imali yami ya TV. Awuna next. Ya TV. Awuna next wena. Ngihlala khona naye. Wena La ithathe. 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 Vele. Bese maqeda ukuthela ya TV mina ngizokendela i-standing Ngisho jail. nepenshini. Ngizokendela i-standing jail iphono lapho libonakale. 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 That's why ulwa shembebi. That's why ulwa. Ulwa. Namaciko asemachayineni. Usazolwa wena kwakani? Akwakani wena? Wena ngesiketi sama-flips amancane. Ugogo bekafaka le siketi ukukhula kwakhe. Ngesiketi lesi sigqoka ugogo wami ukukhula kwakhe. Naleli khethini, le khethini oligqokile. Awungitsheli kangempahla kacabanga. Hey, uyakuhleka kade lungisa indaba zakho. Lungisa indaba zakho. Lungisa indaba zakho. Lungisa indaba zakho. Libe lishiya gogo. Awukhetha phela. Libe linye asabani ukuthi liye. Uyakhetha. Ngosasakale ya TV mina. Hamba nosisi. Cha, omunye igazi lo. Lo omunye igazi. Hamba nami. Lo omunye igazi. Uhamba nami. Uhamba nami. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Hayi, wena. Hayi. Ngitshela kaSimba nina. Ngitshela kaSimba nina. Kahle kahle nangitshela. Uyangitshela kahle kahle. Ugogo. Bayo wena uzolala. Bayo. Hamba. Uzolala. Hamba. Uyahamba. Uyahamba. Usisibi yami. Angisakufuni. Isibi yami lela. Angisakufuni. Haya. Uzolamba. Hamba. Wena nja. Angisakufuni. Uzolamba la. Uzolamba wena. Hamba. Wena. Hamba. Wena uzolamba. Angisakufuni. Isibi yami. Uzolamba wena. Angisakufuni. Uzolamba. Angisakufuni. Sazolamba. Phuma la kwami uphume. Ubheka umbasha kanjani? Zibheka umbasha kanjani? Zibheka umbasha kanjani? Isibi yakho. Kusho ngiphuma Nayi, nayi, Phuma phepha. Nayi, Phuma phepha. Phumele. Nayi, Phumele. isibi yakho. Thatha. Phuma phepha mina. Thatha isibi yakho. Uzolamba wena. Asa. Wena. Get out. Ufuna isina. Ufuna isina. Ngiyakala. Hamba. Shit. Nale isibi yakho. Nayi. Right. Uzokhula, uzokhula. Bazokumunye igazi ke, bazokumunye igazi ke. Yeah, bye. Akuyini? Aphelele no-matric. Thatha. Nayi isibi yakho. Uzokhula wena. Yo! Thatha. Thatha. Koshiwe kasebenzi. Ngizolanda. Thatha. Sebenza nomalume wami lo. Isibi yangisho. Hayi, hayi. Awuthathile ngisho isibi. Uzohamba lo. Awuthathile isibi yangisho. Hamba. Hamba ke. Ah, ufunani? Ngizohamba. Ufunani? Ufunani? Yeah, sola. Hayi, mayekele. Bazohamba laba. Hamba. Uyajola, ujola nawe. Uyajola, uyajola. Expose. Ayo, bathini bona? Ay, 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 ay. Wow. Wow. Love you guys. Me. Ziphi into zakho? Ziphi into zakho? Hamba la. Into zami ke. Ngicela into zami. Ziphi into zakho? Hamba la ungazibangela umsila. Ayisho ngiseke ngisakufuna. Ngiseke ngisakufuna ngisho. Angifuni ukuhamba ke, angihambi ke. Ngiseke ngisakufuna ngisho. Yeah. Aziphuma Ngizophuma, ngizoletha. Manje. Nayi, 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 nayi. Nayi, bamba. Ngifuna into zami. Chinese call. Angihamba nalo muntu wena. Hamba. Ungamthatha feel free. Yeah. Ngicela into zami. Songizwisile ubuhlungu empilweni. Songizwisile ubuhlungu empilweni. Thatha lapho hamba. Sifuna ukuyohepa. Hamba right ngawe. Right ngawe. Okuyimali yami la. Right, right. Ugogo ongaka. Ungahamba nogogo. Right. Yo! Ngithi ngiwushukela. Ngiwushukela. Why banglahlile? Bathatha ugogo. Ngiwushukela. I'm a sugar. Mina nguluthi. Uright. Mina nguluthi. Uhluleka wena. Mina Hlula mehamba. wena. Wena uthule wena. Mina ngulutho. Hamba. Ah. La kwami. Uthule wena. Uthule wena. Yo, uyisilanda Hamba la kwami. kwespace. Hamba la kwami. Hamba. Ngizongiletha. Uzolamba wena. Uzoyenza ungibhekisa ngabantu. Yo, uzolambiswa yini? Ushaye oyami. Uyangiyeka. Uzolamba wena. Uzolamba. Uzolamba gogo. Uzolamba. Ungaphinde ubuye. Akafide lokho ibuku. Manje mpahla ihamba kanjena. Sengalokhu imali yakho. Mali yami. Imali yakho. Wena umosha ukuthi awusikwati wena. Mali yami. Uyasikwata. Ukwati wena. Kwata yini? Kwata ngimkhiphele ngithi Yo yo uzobasohlanga abantu. Yena bangihleka bazongihleka. Bakhethe mina. Wamislenda. Cabanga bakhethe mina. Ha. Intanga zakho zepension. Intanga zami. Ha ha ha. Ayami le ndoda. Wena Le ngishayela. ngithi indoda. Bheka, bheka, bheka ke. Bheka. Ulala. Uyibala so. Lala khona. La Lala khona. Lalela so. Uyahlanyela. Uyahlanyela. Bazohlanyela. Sasala amakhamera wenu la. Sengizwile Awu, Awume hamba. Asibukeleni. Ngamiyeka yemiyeka. Iphara mas. Lambe labe gogo. Ikazi labe gogo. Yeah. Uzolamba lo. Ngiyeke ne. Uzolamba wena. Siyamshiya. Ungezikhane ngogogodi uncede nje. Ngogogodi ekhaya. Yamla. Ungagogodi ekhaya. Nomsebenzi kuphelile ekhaya ne. Kuphelile. Uzongonda esho Yeah, good. Ngepension. Wena ukuthi bayakubamba and mhlawumbe uyamtshela ukuthi ngibambe, ngibambe sengizola ngibambe. Phela ungaholi. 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 Amen, amen, amen. Uzovala umntana kibo ngamaphasa wena. Unganya. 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 Lethe Hayi bo, hey, is this? Amen. Amen. Ukhale gogo. Gogo. Nawe. Meke. Right. Mekele sami, mekele. Siyalala manje uyasiphazamisa. Mekele, mekele sami. La awuphumi Hamba. Eyazi le akuzi black. Sesile le. Ugogo ngaka. Angaphumi lapho ngo-charity ke. Ahlale lapho. Angaphumi. Ngizokuthola kahle ngoba ngimala stop sign. Ngiyobe ngilaka imkadile. Angaphumi lo gogo. Ngizothola ngaholanga ke this month. Lo gogo uthula ngaholanga this month. Mshaya gogo lo. So manje sesiyayicela. Wena uzonya. Awuholi ke this month. Wena pension amasimba wena. Uzonya. Ngizokubamba gogo. Gogo ngizokubamba shem. Ngizokubamba hlala mancane lapho. Ngizonibamba nonke ke. Ngiyabuya. Hey abangazi bethi lapho. Abangazi. Thandeka. Abangazi ke. Asiyela uzobuya ke cabanga. Uzobuyela. Ukuthi mina ngiyi-one ngizokhona. Ngizobuya userayo. Ngizobuya. Ngimeze kangaka mfana la ngifaka umsebenzi kumanje. Umfake emsebenzini Ntombi. Ngiyasebenza kuma ngenxa yami. Uthe ngabe ugogo amaplasma yimi lo mfana lona. Ugogo ipenshini yimi. Uthe ngiplasi stop nensana. Mfoko yimi emsebenzini mfana lona. And uyakujolela manje Ntombi. Ngogogo wesipasi ngogogo. Cabanga out of all things gogo. Yomunyikazi. Yomunyikazi ke. Ayeke uphinde ube young. Yomunyikazi. I believe. Ntombi ngizokusa counseling ne. Yeah, I believe. Okay. Yeah, imizekala mfana lami. Yeah. Okay, no problem. Ugaga sisikhathi intanga yami. Excuse Ntombi. Excuse. So ngicela ukukusa kwi-counseling ne. Angifuni ukuthi ngizozikhansela mina. Uzozikhansela wena. Ngizobona ipla. Okay. No problem. Ngeke ngikufoste ne. Wow. I hope ube right ne. Okay. Sharp. Eh, guys kuyashuba. Ben 10. Uzithandela umuntu wakhe blind akafuni next. Uthi umuntu wakhe uyamondla stuff like that and usisi lombhalela uthe uye umondlayo. Yena ke ibuhlungu le way shem azangikho sharp jo. And usisi ngiyamzama ngokuthi ngimse counseling uthi uzozikhansela yena ye-one. Angeke ngimforce umuntu counseling yabo. So whatever happened here today, eh kuyanyiwa. But akho nto engizoyenza. But from mina guys, into engingayisho ukuthi likeani, commentani, leave a subscription if you have to. Nje and also watch the previous videos guys ngiyanicela jo. Manje subscribe ngizohlezi ngibona lokhu kuhle lokhu ne. Ngiyanithanda blind from me to you. Bye bye.